abantu abavela emazweni ngaphandle abangena ezweni lethu ngaphandle kwemvume. Akumgomo njalo. Abantu nje abangena emingceleni yethu bengenawo amaphepha abagunyazayo ukuthi bangene eSouth Africa. I-ANC nje ayigqugquzeli lokho, ayikweseki futhi, siyakuhlaba siyagxeka ukuthi lo myalezo noma sukhuluma awuzwakali kahle ngoba ngabantu ngoba sayibefuna ukusiveza njengenhlangano engathi iphambana ehlobo, iphambana abantu, ayisabalweli noma ayisabalaleli abantu. Leyo mfundiso iyadukisa. Imigomo yethu yonke ikhuluma ngokuthi abantu bokufika abasuswa izimo ezahlukahlukene emazweni abo, kodwa uma bengena ezweni abangene ngamaphepha nemvume ezifanele, baziwe bangobani bangaphi. Uma sebefike ngaphakathi bahloniphe imithetho yezwe nabantu base South Africa, bangatholakali benza izinto zobugebengu. Ngikhuluma ngalabo abanemvume. Kuba kubi kakhulu ukuba sekungena abantu bengenayo imvume, batholakala sebehweba emadolobheni ethu naseyindaweni enjengalezi sikuzo emakhaya nasemalokishini, bengene ngaphandle kwemvume, baphinde babe namabhizinisi angenazo futhi imvume. Okusho ukuthi usuke umuntu esigebengu kubo, akross umngcele esigebengu, afika zoba isigebengu noma esenza ibhizinisi. Siyafisa ukuthi kucace lokho. Ngabanye amazwi thina eThekwini sithe siyavumelana, siyayiseka futhi inkulumo nomuzwa wabantu baseThekwini ukuthi cha, abantu abasuka emazweni angaphandle abala eThekwini bengenazi imvume, kumele amazwe abo nabo benze imizamo yokubuyela emazweni abo. Lokho asikhulumi ngendluzula noma sihlohla impi. Sithi nje umuntu nje ola eThekwini ongenawo amaphepha mvume ukuhlala eSouth Africa naseThekwini, one tuck shop, one stolo, siyabacela ukuthi abazibuyele bona emakhaya. Ingazi ukuthi iphikisho ukuthi ababuyele emakhaya. Kodwa saphinde sathi inhlangano nabaholi babo abase South Africa abamele ama interest abo nabo abasukume bazwakale benezwi, ngoba abantu abaphuma emazweni angaphandle baneyinhlangano zabo la, banabaholi babo ababamele. eThekwini ngeke yahlupha ukuthi asibezwa bekhuluma ukuthi bona bathini ngalesimo esikhuluma ngaso sokudayiswa kwama-drugs, ubugebengu obuningi okwenzakalayo, nokuthi abantu babe namabhizinisi bengenazo imvume. Siyafisa ukuzwa izwi labo. Saphinde sathi sizokhuluma nomasipala wethini ukuthi wonke lama-container agcwele emalokishini nasey'ndaweni zomkhandlu weTheku, sidinga ukwazi ukuthi bangakhi lama-container, akuphi. Uma i-container noma isitolo sinomuntu okufika ongenayo imvume yokuba seThekwini nase-South Africa, sithina lokho nkena mayithathu. Lokho nkena umasipala akayithathi i-container ibe nendawo la izobekwa khona, ukuze lo muntu odayisa la ongenayo imvume azi ukuthi no, now we are harsh, we are acting as a city or njengomasipala wethini. Kodwa leyo container uma isuswa suke sithi lo muntu oyisebenzisayo akanayo imvume yokuba la eSouth Africa, akanayo imvume yokuhweba nokuba nebhizinisi la. Sifisa ukuthi kuleyo ndawo intsha, young people abanothando lebusiness nokuhweba, umasipala abathengele istock nempahla zokusungula isitolo same spot la kade khona umuntu ongavumelekile ukuba sezweni lethu. That is our position. This is our position. And look,
Leyo position is an RTT decision. In our first meeting of the RTT, this matter was discussed thoroughly. Then we resolved or we agreed in that meeting to take this position, hence we've issued the statement. As Dali, as Cheng, we are firm on that, we are going to push it. Balege combat with Nani, Lenkulbe ngicacisa. So that nazi ukuthi istance ANC ne RTT eThekwini simi kuphi. Hence I'm using this opportunity to clarify lokho so that abantu bangadideki bazi ukuthi ANC eThekwini imi kuphi ngodaba labantu abatholakala eThekwini bengenazi imvume zokuba seThekwini. Siyabonga kakhulu Macingwa. Siyabonga kakhulu. Thank you very much. Umema kodwa siyelapha elability engafika khona ingane no 13 years ikona ingane eNigeria uyibonele ngqo yona ukubeka futhi kwezinye indlela zama drugs ngoba thina ezabantu abahluka grounding akukho esingakwazi sikubona ngqo nabantu bathi bana information kodwa bayahluleka ukuthi bayinikeze abantu abazojikela obantu bangabengezi lutho ngayo. Siyabonga kakhulu bayishwa ekwenzile ngiyathobeka kakhulu. Igama uthanda ukutsholo wakasabelo o-regional coordinator we-ANC eThekwini region. Sifikile la emachunwini sizobona nathi sehlele umndeni wa mfowethu uNgizwe Mchunu. Sifikile ke lana sayabona saphinde sakhuluma nomndeni nomama bakangizwa bamzalayo namakhosikazi akhe sikwazile ukuthi sikhulume nabo. Okunye sifisa ukuveza ukuthi ke si-ANC ngoba thina siyi-leader of society asifikanga singaphethe lutho siphaphatha nje. Kukhona esifike nabo ngoba khona osomabhizinisi esikwazile ukukhuluma nabo abakwazile ukuthi basidonatele. Sikhuluma nje kune-voucher ekhona evela ka-King's Hardware yokuthi uMacingwane beqalisa elungisa ikhaya ley'ngane. Okwesibili futhi kukhona osomabhizinisi abakwazile ukusinikelela ngo-cash esingeke siuveze la einkundleni zokuxhumana but sikwazile ukuthi sikhulume nekhanda lomndeni ubaba uNgizwe Mchunu sabonisana naye sakwazi ukuthi simnike leyo mali. Siyafisa ukuthi sikhulume nomphakathi sisho ukuthi senzo esifana nalesi senzeke la emachunwini siyasigxeka kakhulu siukhongoloza ngoba lokho kusibuyisele emuva esikhathini sezinto kanti namhlanje sekwaba intando yeningi phecelezi idemocracy ekwazi ukuthi isivikele sonke. Akekho umuntu onelungelo lokuthi enze into embi efana nale yenze ehlakale uNgizwe Mchunu. Okunye futhi esifisa ukuveza ukuthi siyakhalisana kakhulu noMchunu njengomuntu esimhlonipha kakhulu obambe iqhaza ekulweni nenkinga ama-South Africans abhekene nayo, ikakhulukazi inkinga yabo kufika kulelizwe abangenamaphepha. Si-ANC sinesinqumo nathi esithi sihambisana nalomkhankaso wokuthi laba abakulelizwe ngokungekho emthethweni kufanele babuyele emazweni abo. Lokho siyafisa ukuthi sikuveze. Futhi si-ANC sesinxusa umkhandlu ukuthi mawungenelele kuyitolo lezi abaziphethe bebe bengenamaphepha ikakhulukazi ama-container nezitolo lezi ibizwa kuthiwa ama-spaza shop. Sithi umkhandlu oholwa i-ANC awufike la uzolungisa ukuthi lezo zitolo lezo azinikwe abantu base-South Africa kodwa futhi lezo zitolo lezo mayinikwa abantu base-South Africa mabanikwa amakhono batrainwe umasipala baphinde futhi umasipala ubalekelele ngestock ukuthi baqale bavuselele kahle amabhizinisi ikakhulukazi intsha yakithi le eyentula amathuba emisebenzi. Siyabonga. Igama lami nguThabani Kanyawuse nguconvener we-ANC eThekwini region. Ngibuye ngibe uspeaker omkhandlu omkhulu waseThekwini. Namhlanje ke njengobuholi be-ANC besihambele umuzi wakaMchunu kamfowethu uNgizwe umongameli wamabhinqa sizobona embeni ukuba ehlelwe isehlo sekuthi umuzi wakhe ushiswe. Uma sizombona ke sizomeseka njengenhlangano kaKhongolose kodwa futhi siyafisa nokuthi sigxeke lesi senzo sobugebengu esenzekile sigqugquzele ukuthi bonke abantu bale 105 naseThekwini abangaba nolwazi
ukuthi obana abenze lesenzo simbi kangaka baphumele obala basizane namaphoyisa ukuze labo bantu baboshwe beze ngaphambili emthethweni bajeziswe ngendlela efanele. Kodwa ngaphezulu kwalokho siza la ngoba singabantu base-Afrika, singabantu bakwaZulu. Kuhle ukuthi umakhelwane nomuntu ophila naye uma esenkingeni noma ngabe yuhlobo luni basukume umakhelwane nabantu abaseduze bawomeseka lo makhelwane noma lo muntu owehlele isehlo. Silapha ke njengombutho wesizwe ukuzokhombisa ukuthi cha umchunu nomndeni wonke sinabo, futhi nangaphandle kuba nabo siyafisa ukuthi abantu abanamandla abangaba namandla ukuthi balethe iminikelo noma ngabe yuhlobo luni. Uma usufikile la usubona izindlu ezintathu zishile ungekho lutho luphumile okusho ukuthi umkhulu kakhulu umonakalo wenzekile. Siyafisa ke abantu abangafisa ukunikela nje lokho kusuka enhlizweni babe neminikelo abangayilethe. Nathi ukhongolose sifikile nomnikelo sawudlulisa emndenini. Siyafisa futhi ukuthi kugxeke lokho esike sakubona sakuzwa ezinkundleni zokuxhumana ukuthi kube khona abantu abafuna ukuthumela isithombe sokuthi umacingwana ungizwe uye oyishisele umuzi wakhe. Kuyichilo lokho ngoba amukho umuntu noma bekuthiwa ukwesiphi isimo ongenza into ebuhlungu kanje emndenini wakhe. Khona umama la, ukhona unkosikazi wakhe, ukhona ihlobo, kushila impahla zonke zomndeni. Now siyakuhlaba siyagxeka kakhulu lokho ukuthi ngaba khona abantu abathi hayi umuzi wakhe uyishisile. Abantu nje baseThekwini abayiphathe kahle bangayisabalalisi izinkulumo enjengalezo. Njengamanje sonke sikhombisa uthando nokuzwelana nomndeni wakwaMacingwane. Siyabonga. Bazoconfirma njengalamabhena bakhona nabafowethu abakhona ukuthi ke kune voucher. Cha kodwa ke urongi ke lokho uthi sifelo la ekhaya bese bephephethelisa lezazinto. Urongi ke lokho kuyaphazamisa ngoba lana funa lesibambe isinto. Ngoba la isidumbu sami lesikuthi isidumbu esikhulumayo. Ngoba ngifile impela kodwa cha kodwa okunye emholi ungaqhubeka nakho kodwa bengithuswa lokuphephezela kahle siyaxolisa kakhulu Macingwane. Bahlonishwa asikwazi ngiyabonga kakhulu umphathi ngiyabonga kakhulu ngana kwethu amagama sowabekile. Nangu makodwa ukuthi ngicela vele nangu uhlala full time lekhaya. Uma wakhe nangu lo aseduze wakhe udade wethu umama ozalayo umamncane bebanga ubaba ozalayo. Umbanga Macingwane. Indodi yabanga. Indodi yabanga uzikhuthana. Ngoba nami ngibanga nje. Okubaluleke kakhulu ngizocela ukukhuluma into uNkulunkulu nethonga nedlozi mali nenhloso ngomuntu lemkhulisa. Ukukhula komuntu njengami evivinyo kanjena uyangijulisa kakhulu ngoba sakhala isililo namanje ukuthi yebo siyavuma inhlangano kaKhongolose siyasikhulula ezweni. Yazala okuhle, yazala namawuwa, yaphinde futhi yenza kahle nje ekuthenini igama ledemocracy lisifanele. Uqala lokho. Ayiqala ukwenzela into njengale. Kodwa mase categorize ngokwama system of ilokhujana ukwenza yomzabalazo. Nizabalazile kodwa kuthema kufika la kuphuma khona uMandela ngo1990 abantu bajabula bathi impela cha leli lambu esililwe lawo liyeza. Kwasuka lapho
kwadlula unyaka nembili kwahamba ubaba uChrisani kabi kodwa senivumelene ukuthi impi ayiphele akuyiwo khethweni kodwa angizange nginizwe niukhongolo senithi akukhutshwe kuliwe kodwa ufe umholi owaye very significant kwi leadership ANC and associations ANC uChrisani kodwa kwadedelwa i-rule of law ukuthi umthetho uthatha indawo yawo namanje ke mina kulesimo silwa impi yabantu bokufika umholi abangakho emthethweni baba kusasa singakubona usuke umeya njoba nibekana nje into nibekana ngayo singakubona usuke umeya weThekwini kodwa baba awukwazi ukuzenza impumputhe engathi awubona amabhilidi eThekwini uwenze ube surprise ukuna amabhilidi eThekwini occupy ama-illegal immigrants egwazela abantu aba-head of Eskom egwazela abantu bakwa-human settlement egwazela abantu bakwa-home affairs yonke lihlangane ndawonye igcine iba isidleke esisemthethweni kodwa singekho emthethweni leyo nto leyo mhlonishwa ikhomba ukuthi sinempe enkulu kakhulu bebe comfortable emadolobheni ethu ngayo ngendlela ngijabulile mangibona statement isiqhamuka enhlanganweni sithi cha siyayibona ukuthi yonke into esiyenzayo i-peaceful align with the rule of law samasha kwale kodwa namanje I mean and ngina njengomuntu ono 15 years experience kwi media space ngisebenza khona angikwazi mina ukuzovumela izingane zingidivert situation omalema bedivert situation ushumuzi kababa bese bedivert situation yokuthi uma iningizimu Afrika nabantu bayo sebebona ukuthi ngempela ikhona inkinga la ebantwini bokufika abangekho emthethweni ayilungiswe bese mina ngizoshelwa umuzi bese mina mfowethu phakela osha sithi inkinga ziningi ezinye niyazazi ezinganisazi so and then emveni kwalokho bakwethu ngithi ukuthi nithathe ithuba leni senza umkhankaso enivumelana nawo kodwa futhi nokugumzela unjalo kukhona izinto esizishoyo ningavumelani nazo kodwa nenze isinto sokuthi nizonyathela amagcene kababa sengehlelwe intention angikwazi mina ukuthi mina namanje ngisasho limela impela lapha ayikho into engashiyelela ngisho izinto khona ama-DVD ngangibabekela ngithi mina ngimakoti lapha izingane zami lapha kuyoba ukuthi kube ukuthi ushe yonke into ayikho into engashiyelela kodwa namhlanje siye Fosololasi wathi lo mfana wamalema lo mfana ubeyithumbile yabona ingane ezala bombe njengamashi wasuka lapho ngehlelo lesimo ngehlelo singehlelo uthi mina ngishisela umuzi ngifuna nazi ukuthi enzalweni yenu likhona igciwane likhona inazali ikelemu wethoma yabona lethu iFF umdlavuza lo olosodli South Africa uyifuyisa abantu abangaphandle bewagcwele lapha ekhala ngizwe Mchunu namuhla kutokhombisa isupport bamuphe ivoucher yokwakha baphenze lapho bampha nemali guys bakhombisa njena kukhala naye ngalokho lokuhlakalile lapha ekhala kembumbulu ngemva kokuthi kushiswe indlu yakhe baningi balabagqole lapha nake nabaningi bantu futhi abafika ku daily to show support to ubaba Ngizwe Mchunu and it's really amazing ukubona abantu labamnyama babumbene ebasita lomunye umuntu lowahlakalele isimo lesibhlunga lendlela. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.